Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like ivideo bese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka sikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku ingane zakwethu endaweni-ke yaseNanda, NIU versus i-West Gang. Kuthiwa-ke laphayana-ke endaweni-ke yaseNanda ezikaMkhwanazi sezenze njalo, kuthiwa-ke sebethele-ke othulini abafana imphundlaphundla ewu-5 laphana-ke endaweni yaseNanda, nokuthiwa-ke kuthathe-ke isikhathi eside amaphoyisa-ke ezama ukubakhipha endlini lapho-ke ebebebace khona belo bebuyisela nje ngenhlamvu, kodwa ujulane-ke isikhathi eside nangempela-ke kaMkhwanazi zagcina-ke ziwinile, sashaya 5 kwaphela kanjalo ngazo. Iyawina i-NIU 5, i-West Gang 0. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi-ke wena uzizwa kanjani ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohleze ngikhona ngikulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-comment section, siphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo.